Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhalelwe ngamasongo kaSigonyelo wesilisa neminyaka engu-50 obalela imhlophe eGropasdale Mall oshaye umfanyana oneminyaka engu-16 bebanga usawoti endaweni yokudla. Lo owesilisa kube ukuthi kusuke engxabano phakathi kwakhe nomfanyana oneminyaka engu-16 bese eGropasdale Mall bedla endaweni yokudla. Ukudla kwakusihlo. Kube ukuthi umfanyana lo ubesecela usawoti kulo wesilisa obalela imhlophe wabe esevuka inja ebomvu bese emshaya umfanyana ginqeza phansi maqede wamkhomba nangesibhamu abantu bebukele belokhu bekhuze njalo besaba nokusondela bekhala isimaye maye. Lo owesilisa emva kwalesigameko besekhalelwa ngamasongo kaSigonyelo uboshelwe eGropasdale Police Station kanti ke kulindele ukuthi avele enkantolo ngoLesihlanu ubekwe amacala okushaya kabi ngenhloso yokulimaza kanye nelokukhomba ngesibhamu ngokungemthetho. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.